uShilo Mbuyazi uShilo yini? aya angayikukwenza uShilo yini? yes uShilo and ukusho kwakhe Manje ke uma eShilo uzokwenza njani? uzokwenza ngoba izwi lakhe liphethe kwisenzo sakhe akenzi engakhulumanga before enze uyakhuluma Wena ucabanga ukuthi akazi ukukwenza lalela usabhizi ngama finishing touches ngoba akafuni ukuexpose use premature. Hey! Awu, kodwa Nkosi yami. Uthini manje la ekseni? Hayi mina mbuyaza ngikhathazeki. Yabona lokhu uNkulunkulu akusho ngami. Noma ngathiwa ngakakuboni manje. Kodwa makusho yena. Sikamini. Mbuyazi funda la mne wethu sizohlukana ngane wethu. uShilo angayikukwenza na Manje mbuyazi kusho ukuthi mayishilo uzokwenzani? uzokwenza Uzokwenzani? uzokwenza mayishilo Sesihlushwa ngabantu abanjani? Abafuna ukubona into yenzeka kanti akushiwo hayibo hayibo yibo ke laba abazofaka izintambo. Yibo ke laba abazophatha igubhu zamanzi. Yibo ke laba abazohlupha ngamafutha ngoba bafuna ukumenzisa engashongo. sho yingakho uMaria ethi ezingcwekwini nayikuphi akushoyo anokwenza nengenzi angakushongo mayesho noma ngabe kini akwenzi logic kodwa ngoba kusho yena Funda la mfowethu. Umpheme wesithathu ufunde. ukhulumile Manje ke animasutha ya inkinga yakhe unjani? akaqa Uyasho uShilo bese angayikukwenza na manje unjani? ukhulumile Wenzani? angayikukuphelelisa na Wenzweni ukhathazeke kangaka wena?